Akubingelele mbukeli bese ngomukela ukubonana iPro Media ku YouTube channel. Igama lami nguDoh Zulu. Namhlanje sixoxa noMkhokheli MaDangazela ongomunye walabo esebemkantshubovu kwezokucula ihlabelelo zamaNazaretha ebandleni lamaNazaretha angcwele asebuhleni. Mkhokheli, asibingelele sikwemukelo hlebeni. Ngiyabonga nami. Ngiyabonga kuba khona kuyibonani Pro Media. Ngiyanibingelela nami balaleli emakhaya. Mkhokheli, asivele sihlala phezulu kodaba singalokho sibamba siyeke ngazuthi yini yani. Yebo baba, yebo. Uma sikhuluma ngoMkhokheli MaDangazela, sikhuluma ngobani? Ngikhuluma ngoMkhokheli MaDangazela. Kwaqala kwayintombazane ngoba umphela umuntu uqala phansi. Kwaqala kwayintombazane yakwaDangazela. Wabuya futhi waba umama wakwaSibiya. Manje sewumkhokheli MaDangazela eThempelini Doh Zulu ebheka abantu ngapha eBellington ngaphansi komshumayeli wabuSibiya. Yebo. Konje iBellington ngomkhokheli. iBellington ngapha mawubheke koMalvan. Mawubheke uline wasePinetown baba. Okay. Samagama esingisi kungenzeka nimkhokheli nicula ngesingisi noma nikhonza ngesingisi. Phela sezikhona lezihlabelelo zesingisi into ezokwenzakala leyo baba. Siyabonga kakhulu Mkhokheli. Njengoba usumkantshubovu nje kwezokucula ihlabelelo zamaNazaretha, konje mhlambe uqale nini ukucula? Baba uZulu into engeke ngize ngiyikhohle leyo ukuthi ngiqale nini. Ngiqale 2007 ngaqala eJudiya. 2007 eJudiya ngaqala ngahlabelela ubongani Jehova bethuka abantu. Bathi muphi yena lo mama, ubani lo mama? Ungathi uMaDangazela ogane kwaSibiya. Isibongo sami ngingowakaDangazela. Uwena baba uZulu uthi we MaDangazela, hayi ukuthi ngoDangazela. Ngoba kwazi wathiwa nje MaDangazela ingoba ngomama. Ubhuti bami oDangazela. Mina what isibongo sakho uDangazela, hayi MaDangazela. Siyabonga ukuthi ucacise naleyo Mkhokheli ngoba ngokwami nje bengicabanga ukuthi isibongo sakho uMaDangazela. Cha, uDangazela. So sekusho abanye omama kasebembiza bethi we MaDangazela. Yebo. Usengakhumbula nje Mkhokheli ukuthi zingaki noma mangaki ama-album oswakhiphile ulokhu waqala Hayi ngiyakhumbula baba noma ngasakhumbuli ke kahle kodwa nje ngiyacabanga ase 7 8 ama-album nje wami ngihlabelela ushembe ngihlabelela ihlabelelo 7 8 ngeke ngilandelise ke baba ukuthi kodwa nje ngaqala ngoba ngani Jehova wazuvuka nathi ingoma engaduma ngayo kakhulu kodwa ubonga ni Jehova ngaqala ngayo no yezu mhla kuphela ngeke ngisiyeke leso sihlabelelo. Yebo ngoba sasikhalisa abantu ngisho abangakholwa. Sasibakhalisa nje uyezu mhla kuphela. Yebo baba, isimpela. Thixo ulilanga. Bangalethu khanya phezulu kwethu. Hayi izo zonke ihlabelelo zikaNkulunkulu leza eyifika umuntu zimthinte enhliziyo. Nongakholwa baba uZulu ngiyamangala nongakholwa angingasho ukuthi ongakholwa ngoba bonke abantu bakholwa. Nongesili Nazaretha. Uyazijabulela kakhulu lezi hlabelelo zika baba uShembe. Ngiyakhumbula ngisesemsakazweni komunye wemsakazi yomphakathi eNanda ukhona umama laphana wayesithanda kakhulu lesisithi Thixo ulilanga lethu. Wayengalenzi iphutha lokuthi angazidlali ohlelweni lakhe akalona iNazaretha ukhonza indawo. Wayejabula kabi ngoba ngangenza uhlelo lwamaNazaretha ngaso sikhathi uma ngikwenzekile ngasidlala leso sihlabelelo ngisidlala ke ohlelweni lwamaNazaretha. Yebo baba kunjalo. Impela baba impela bangesiwa amaNazaretha. Kwesinye isikhathi kumangale uthola ukuthi mhlambe nesenkonzweni khona umuntu ongesili Nazaretha kodwa umthole evuma ngoba uqale nje wezwa kuhlabelela uMaDangazela uthi hayi le ngoba ngake ngayizwa ngomama MaDangazela oThixo nje ulilanga lethu ukhanya phezulu kwethu iyamthinta na umuntu noma engasilona eNazaretha baba ngoba ikhuluma nawo wonke umuntu. Yebo baba. Abantu abaningi nami ngangivumelana nabo babethi ngaleso sikhathi usaqala ukucula babethi mawucula imvama uhamba ngayo irhythm yehlabelelo njengoba zabekwa umqalo wendlela njengoba zabekwa inkosi la. Yini yayenza ukuthi ngaleso sikhathi usaqala wena uvela uhambe nje ngerhythm ungashintshi lutho ungafaki bonke ubuhlava lobu obukhona ezweni namhlanje? Cha baba ngiyabonga lo mbuzo.
ingqondo yami nenhliziyo yami yahlala ekuthenini iNazaretha liyalithanda loluju elawufakwa ubaba mkhulu. Manje ngathi angihlale ekuthenini ngashintshi beze besho nabantu bethi Mkhokheli ungashintshi lendlela oyihlabelelayo kuze abantu nophenduka namhlanje athi mayilalela ihlabelela athi mayezwe ethempelini athi le ndlela ngizwile kuMkhokheli kusho ukuthi angisukile nje endleleni akukho engufakayo kwami ngaphandle ekwi-CD baba ngiba nengoma yami eke ngithi ake ngizenzele yona njengenye iCD nje engathi ekugcineni ngasiqalele yami ngiyikhumbula baba uZulu lena engathi umaskandi lela ngathi liyena oNyazi ngisuke kuyinto yami ke leyo ngiyifake kwi-CD kodwa ngaqala ngezingoma zasesontweni kuqala zikaNkulunkulu ukuthi abantu bethinteke ngazo ngingazenzeli okwami kube kuningi ngiyayibona leyo nto ngamanye amazwi Mkhokheli ufuna ukuthi kuthina ulungiselela abantu abangakabi ngamaNazaretha ukuthi uyaqamba uyafika eNazaretheni indlela yokuhlabelela yethu kodwa usengenile kuyona useyibambile engabi nayo inkinga kakhulu uMkhokheli nje uMaDangazela kuma CD yakhe ufundisa umuntu engakabi iNazaretha kwesinye isikhathi awazi nje kodwa ukuthi Nkosi yethu yebo le nto ayazi ukuthi makufika lapho kumaNazaretha ethi Nkosi yethu useyazi ukuthi olandelayo sima uyizwile lento wayezwa yona uqobo lwayo ilokho enguthandayo abantu futhi bathi angime lapho akuyibona abathandi bathi siyathanda umculo wakho MaDangazela ngoba umile ekuhlabeleleni kwala ekhaya ebuhleni. Mkhokheli mhlawumbe uzokhumbula ngake ngaba nesifiso sokuthi ngisathi ngisesemsakazweni ukuthi usebenzisane nabanye abaculi ikakhulukazi ngangifisa ukuthi usebenzisane noThingolwenkosazane nahamba noThingolwenkosazane ke nayenza ingoma eyodwa namanje angazi noma kwenziwa ukuthi mhlawumbe ingoma isihlabelelo sikaShembe ayiphuphi yebo baba uThingolwenkosazane enayenza nayo namanje uma ngiyilalele umzimba wami uba nohlevalo ngesikhathi usebenzana noThingolwenkosazane njengase ngaso sikhathi wazizwa unjani ngaleso sikhathi Mkhokheli wami? Nami ngezwe ngenye indlela baba ngoba ngikhumbula sasingakuhlelile njalo lokho saficana estudio noThingolwenkosazane wathi uThingolwenkosazane Mkhokheli sacela ungibhekhele ngathi hayi ushokozwayo ngingalungiselele kodwa kwaphuma into kwangathi sesipractice isikhathi eside ngokuthi sinoThingolwenkosazane hayi siyayazi lento washaya umfana uThingolwenkosazane weza uMadi nami ngiyayithanda kakhulu ngoba bayayithanda futhi abantu kakhulu baba leyo ngoma leyo nami ngize ngicabanga ngingedwa ngithi uma kungathiwa ne-perform stage kushuthi uThingolwenkosazane angangena kanje umkhokhela imnandi indlela esimalaniso hawo bakithi ngiyabonga and sisazokwenza lokho baba and ngiyafisa ukuthi sikwenze sisebenzisane nalengane lebathu uThingolwenkosazane baba ngiyafisa kakhulu nabantu bayakufuna yebo ngoba noThingolwenkosazane futhi bayamfuna futhi yebo baba yebo sebebaningi abantu Mkhokheli manje ikakhulukazi intsha eculayo abanye bacula ngabojwana lokho abathi ama-soloist abanye bacula njengokucula nje Mkhokheli kodwa abaningi sebeyishintshile nehlabelelo bashintsha nje nezinto eziningi yebo bese kuba uhlafa nje okuningi phela angazi Mkhokheli uye uthini mawuzwa okuculwa yintsha yebandla namhlanje besubuka okwakho yebo ngeke ngakulalela baba nami kakhulukazi egengeni le yamantombazane anokumodela kancane kanti lezi ingoma baba ezavela ezulwini azimananga nje uShembe kwasa wathi batabami naye ingoma ngiyayiqamba akazi uShembe asiqambe ihlabelelo uShembe ihlabelelo sasivela ezulwini lezi ihlabelela akuzona ezala ezasezulwini baba manje ngengizwe nje izingane zizidonsa manje sakutayela ayifuni le ngoma nje ifuna inje ngoba injalo mawuthi baba ngikulamba uthi baba ngikulolu hambo mawusu futhi usuvibrate uthi ngikulolu hambo ayikufuni futhi lokho inkinga into kaShembe inkinga ayifuni vibration engangokuthi mawunayo izama ukuyibamba kuphume nje into kuyiyona baba ngezwi la ungamix ngoba la kufuneka le ngoma kaShembe njengoba injalo
kungenzeka Mkhokheli uma umuntu eseyishintsha kanjalo bese kuthi olalele ongelona iNazaretha uma esefika la ebesefike eba nokudideka ukuthi hawu mina ngizwe ingoma emsakazweni ingqazela kanje kodwa masefika la amaNazaretha asehlabelela uyodideka baba ukuthi engaphazamiseka futhi ngampela ethi awu usekuculwa kanjani manje ngoba khonto engizwile kulo mama bathi uMaDangazela akaculi kanjena. Yingakho ke abantu bezothanda ukuthi ngaso sonke isikhathi bethi sicela isidika MaDangazela, sicela isidika MaDangazela ngoba bezwa lo cream wasezulwini lo wafika njengoba unjalo bezwa wona manje basebezwa badideka bazodideka lapha ingakho bezohlala becela uMaDangazela ngoba ucula iculo elavele ezulwini ulenza njengoba linjalo. Yebo baba. Mhlambe ingane kakhulukazi intsha izothi hayi sesiyayitayela into siyayilungisa ngoba phela seyisikhathi sethu sanamhlanje kodwa manje uthola ukuthi mhlambe uShembe wayeyibeke lento yaba yinto yazo zonke izikhathi yangaba naso isikhathi ezulule nesikhathi samanje nesikhathi esizayo amanye amazwi kwangaba yinto ezobuya kuthiwe isi-expire noma sidlule isikhathi. Inkinga leyo ke baba uZulu ngoba okaShembe akushintshi ufike la baba uZulu wazi uyezwe awukazi ubhalwe akaze futhi ibhalwe ngenye indlela lokhu washo uNkosethu uSimakade lokhu kwathi asikho futhi esihlabelele esinye. Ngifika la eNazaretha ngafica kuyilezo sihlabelelo sihlabelele asishintshi so wena ushintsha kanjani isihlabelelo uqhaqhazeliselanizo ihlabelela ngezwi lakho musa ukulitonga futhi khipha lento eshiwula njengoba amaNazaretha eyazi njengoba injalo njengoba futhi yoba njalo isihlabelelo babengasicula ngiqala uyezwe umhla kuphela namanje umuntu sathi mayisilalela afikele lolusizi futhi olamfikela ngaleso akubolo kaShembe akuboli baba kushintshi asingakushintshi abantwana abafuna ukuhlabelela ihlabelelo bavele bahlale bevele futhi ku right abahlabelelo kodwa babuyisa amazwi abo ebenjengoba enjalo angathi umuntu ngifuna ukuyinonga lento cha ekaShembe ayinonga akaqambe isakhe ihlabelela sinonge lesi ekaShembe nje ayinonga zinjengoba zinjalo. Uma kungenzeka Mkhokheli kufike mhlambe umuntu noma ngabe umama noma ngabe iNhlalisuthi noma ngabe umuntu osemusha athi uyacela ukuthi umsize naye ahlabelele ahambe ngale rhythm yakudala kaShembe okuyiyona ezofundisa abantu abangamaNazaretha indlela yokuhlabelela kungamukeleka lokho kwenza cha sondela ngufundise noma ngathi hayi ixoxo mayigqumele hayi ngamemukela ngavele nje mina ngithatha ihlabelele ngithi vula isiculo olifuna ngikufundise lona alivule ngithi shono ke bese ngithi ungasho ke kanje yisho kanje uright kabi ngoba uzobuza nje uright ngoba uzobuza yahlabelela kanje na ke la ufunakala into njengoba injala ayifunekali yakho hlabelela nje ukhiphe nje izwi lakho uma ubonta lisihosho alibe isihosho kodwa ubusho lento ungayihoshozeli uqhaqhazela cula nje kanjalo uqonde ukuthi thwi ngingamfundisa ikhona i-album mhlambe esaphekwa njengamanje njoba kuyile nyanga kaMarch kahle baba sengiqedile ikhona ihlabelele ikhona sesilizwile webaba mkhula nizobhema nikhole uNkulunkulu nje akangisize ngoJuly ibe khona ama USB ebekhona ama CDs ebekhona kodwa kakhulu ama CD awasa rocky kahle sekufanele manje kube nama USB ikhona baba ikhona mhlambe omunye uzovumelana nami masithi sizwile ivoice yakho Mkhokheli sawuzwa lo cream sezwe ukuthi futhi singalindelani njengoba kade kuyisikhumbuzo kunesikhumbuzo senkosi yamaNazaretha siyakhothama uThingolwenkosazane umnikazi wabantu bonke oNyazi bezulu beninikeze abakhokheli sizwile usho ngengila Mkhokheli mangingaphosisi beku 156 vuthelani icilo. Amen baba ngizula inhliziyo yami ibhadulile baba ngathi nginayo intshumayelo uThingo nginazo owakwenzela mina uqobo mina ngaba ngisekho kuba uThingo alibanga bikho ngaba ngisekho lwangisindisa nawo lo ntshu nginazo futhi ezinye intshumayelo
hayi ngoba bengiswele ukuthi ngithini inhliziyo yami ithe nje ake simdumise udumisekayo ke sihlabelela ihlabelelo zakhe owazithanda kakhulu ingakho ngithe ngicela leli thuba lami baba uZulu zwile ngithe thuba lami ngipho uJehova ngicela ukulisebenzisa kanje ngathi baba ngikulolu uhambo ihlabelelo soThingo ngathi vuthelana icilongo uma ukhumbula kahle baba uZulu namathalente wayewathanda amathalente ngivele nje ngahlabela 1 verse hayi kodwa ngihlulekile ke kuvuthelana icilongo ngithuke sengishaya lesibili ngithuke ngoba ngizwe nje noma usukhuphuka ngathi nikuphiwe namaqhawe yebo ngizwe sengishaya sesibili sengenza ukuthi hayi abadala nabancane bakhuphukile ke kodwa ke thina Mkhokheli asibanga nayo inkinga ngoba besibona ukuthi ufuna ukuyama bengifuna nje ukuduma ithempeli nje kudunye sifanele sidumise ngithi ake sidumi ukudumisa ukumbonga uNkulunkulu nangakho ukuhlabelela engani uthini kanti uthi mbongeni ngakho konke bengimbonga ngokuhlabelela ngithi hake ngithuke sengithi phela baba uZulu lapha ngithi ake kube nevavavomu ngathi hawu uJehova ekhona sengikhohliwe mina ukuthi benginalo moya wokuthi ngicelile kwasendla Nkosi ngicela ukudumisa nje phela phelele lapho abathi ke bengihlula ukushumayela cha ngikwazi ngashumayela kusekuseni ngoThingo ngoba lo uNkulunkulu ophila oyaphila namanje amen sesiya ngasemaphethelweni uMkhokheli wami ungasitshontshela yini ukuthi ialbum yakho le ephekwayo manje esivuthiwe ingasiphume nini njengoba namhlanje kumhla 29 March mhla ka1 July ngiyacela uNkulunkulu emangakimi iphume mhla ka1 itholakale ba ngamanye amazwi masiyongenisa umdedele ngiyenzeka sehle ngizisehla nayo beyilo naloyo afake yakhe konje kuzoba ama USB fanele bekhona ama USB nama CD baba ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ngoba ngeke uzinqumele ngeke usho ukuthi kodwa njalo ngoba kodwa ngicela uNkulunkulu ame ngakimi oNyazi lezulu ame ngakimi ngoJuly 1 mhla ka1 abantu beyiphethe nje ukuthi kuJuly ebebeneme bedumisa uNkulunkulu ngisho ezimotweni zabo ngisho kosigedlemba babo konke lapho umuntu ahamba khona ahambe nje ngomhlabelelo kaMaDangazela asibonge kakhulu uMkhokheli uMaDangazela njengoba ehleli nathi ngalesi sikhathi kodwa ke singakamdedeli sizocela ukuthi akasilephele ukuthi abantu bazomthola kanjani ngoba ngizwile ngandlebeni ukuthi usenayo ichannel ku YouTube Mkhokheli wami abantu bazothola kanjani lapha ku channel yami ithi uYouTube ethi MaDangazela Mollis channel uzongithola lapho ikhona iWhatsApp number yami e0694641120 uyangithola ungibuze kodwa ke bandla ngicela ningangi WhatsApp nami sonke isikhathi umuntu sezo WhatsApp nani nasekusunga ngo12 ichanya umuntu ofuna WhatsApp afake idatha kuphela uqedile kungenjalo abantu abayobheka zonke ingoma zakho na wonke okunye okuhle osukwenzile bakubheka ku-YouTube channel amen baba akhona ama music video akhona lapha ku YouTube channel uzothi masingena siwafica khona azoba khona baba kusukela manje nje manje yebo azoba khona baba siyabonga kakhulu Mkhokheli ngiyabonga baba ngiyabonga loyo ke bekuMkhokheli uMaDangazela webandla leNazaretha emzini oyingcwele wasebuhleni ungakhohlwa ukuthi usubscribe kuyona ichannel yakhe njengoba eseshilo kanti ke ngokunjalo uphinde usubscribe kubonani Pro Media ukuze yonke into ezobe ilethwa abakwabonani Pro Media wena uyithole kuqala ngabo lwami uhlangothi nginguDoh Zulu ngithi maNazaretha angcwele asebuhleni menzeni ushembe abe nguThixo wenu amen